Hallelujah. Amen. Glory be unto the living God. Amen. Praise be the name of our Lord, King and Savior, Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane othe wavula umnyango namhlanje kuyiSunday enyangeni kaMeyi. Hallelujah. Amen. Glory be to Jesus. Namhlanje ke bazalwane ake ngibingelele kubazalwane basibukela live ku Facebook ngezigama lenkosi, bazalwane ababukela ama video ethu ku YouTube siyabingelela kubona, abazalwane abalalela ama audio ethu wama podcast, abazalwane abalalela injumayelo zethu ze WhatsApp siyabulisa kubona, sithi Nkosi yomusa kwangayengabenza kahle ibaphe konke okufiswa inhliziyo zabo. Hallelujah. Amen. Siyathobeka ukuthi week in week out abazalwane bahlezi basilalela. Hallelujah. Amen. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane lethuba asilithathi kancane. Hallelujah. Amen. Each time I am tasked with ukuzoma phambi kwebandla kuningi okwenzakalayo in the process bazalwane. Hallelujah. Amen. Okokuqala, the first thing mele uthole uzokhuluma, mele uthole message. Hallelujah. Ungatholi verse, tholi message. Hallelujah. Verse ne message ayifani. Amen bazalwane. Glory be to Jesus. Uzowafunda wonke amavesi weBhayibheli waqede imessage ingaveli, bathi uyashumayela kusasa. Amen. Ube nenkinga yokuthi uthonga ngefiki ngoba imessage awuyitholanga. Amen. Once wathola imessage kubese ke kuyanedeka ukuthi le message uyoyipresenta kanjani ukuze iphelele. Hallelujah. Kunama preparation efanele wenze concerning a message. Now baye bathi uma besifundisa ngokushumayela bathi fanele ukuthi ushumayele kwangazuthi awuthandaza or awuthandazana. Amen. Okay, awushumayeli ma prepare, right? Mawenza preparation yakho prepare ngazuthi awuthandaza bese uthandaze ngazuthi awuprepare. Hallelujah. Then umusuqedile wenza lokho bese message uyizilela ukudla uyayifastela. Hallelujah. Ngoba imessage ne-message inomnikazi, akuyona yonke imessage eya kuwonke umuntu. Amen. Hallelujah. After you have fasted, kufika isikhathi la sekuthi nayi message nginayo, nanka ama verse nginawo, it's time for me to prepare. Hallelujah. When uqala ukuthi uyaprepare kuyenzeka bese ungavumi ukuthi uprepare message sewunayo. Hallelujah. Glory be to Jesus. Kuba khona izinto ezenzakalayo in that process ukuthi uyaprepare kungavu, ukuthi uyaprepare kungavu, ukuthi uyaprepare kungavu. Hallelujah. But when isikhathi ke la uprepare khona bese smooth sailing. Amen. Ngoba lama message ungayithola imessage uthi uyayiprepare ivele ingavu, kanti akuyona imessage yanamhlanje, imessage ya next week. So fanele ukuthi ube sensitive ekwenzaka kwayo ukuthi this message is not for now. Hallelujah. Yingakho nje kahle befanele ukuthi nalama message ungahambi wenza ama copy and paste. Uthatha imessage ala ufaka la, uthatha imessage ala ufaka la. Befuna ukuthi kahle i-message ne-message noma ilanga nelanga la une-commitment yokukhuluma khona, yokushumayela khona, uyikhulekele Nkosi ngiphi i-message for labantu laba engiyokhuluma kubona bezwe izwi lakho. Ngingathathi i-message engishumayele for Slorus ngihambe ngiyoshumayela kahle ngoba izwakale ngathi mnandi. Hallelujah. Ngoba in the process sanokwenzeka umiste umuntu we-message kanti lo bengithunywe kuye bekalapha
sengifika kwenye indawo akusasiwuye lo ongapha. Hallelujah. Glory be to Jesus. Manje ke bazalwane, once the message has been confirmed for the week, you will get a confirmation emoyeni wakho, this is the way, this is the message. Then uhlala lapho mawuqala uprepare, ibalula, everything just falls into place. Everything just falls into place, and angeke uyithole ushumayela ama message abantu. Hallelujah. Uthi into uyizwile ngani powerful uyithathe wena uyoshumayela ngani. Hallelujah. But you always preach your own message. Then why it is important to shumele your own message? It is important because uNkulunkulu ukubuka ngaloku yena kuphekona. Amen. If bazalwane ngingamalimi ngibindeka mangishumela bangathi ngiyangingiza, ake ngihlale lapho nganabo ukuthi khona abashumayela fast. If mangishumela slow, ake ngihlale lapho noma balala ukusala bayezwa. Hallelujah. Ngelinye ilanga ngeke balale bazovuka bayizwe lento oyikhulumayo. Glory be to Jesus. Now bazalwane, ngoba if mina bengafika ngizenze omunye umuntu ngiphethe message, ngizenze mhlawumbe ubishop thile odumile, thokudenta bekayishumayela beyinamandla, ngoba la ikhonzele bazasike sakhonza. Hallelujah. Imessage uyizwe ku TV ekseni before uphume uye enkonzweni. Mawufika enkonzweni umfundisi wakho vele ushaya copy and paste exactly. Mawuqala ucompare iyo ngosileya. Hallelujah. If wenza njalo, loya upowerful angithi ngithatha upowerful bakhe ngizofaka la kimi. Uma usathane egadla abantu abapowerful, nama ngeke ngiyeke, ngoba ngithatha into zabantu ngazo. Kanti uNkulunkulu yena umekwakha uyakwakha. Uqale ngalento oyikhulumayo ayizwakala, uya ikhulise akudlulise kumapena, akudlulise lapha aloba ikhulisa ngelintanga masoqala uyikhipha bese yezwakala ukuthi that powerful, so that noma isitha sizogada singabi ne-access. Why? Because so neyimpande zala ukholo. Hallelujah. So yingakho uma bekhuluma bathi yiba uwe, be yourself. Ungabo omunye umuntu, ungabo omunye umshumayeli, ungazami ukuzenza omunye umuntu. Hallelujah. Understand ama weakness akho, khona uzo understand ama strength akho. Hlale kakhulu kuma weakness akho, la uthakathaka khona kula uNkulunkulu azobonisa amandla akhe ngawe umuqala ukukhuluma noma umuqala ushumayela. Ngoba la ishumayeleni ebazalwane asishumayeli kuphela amavesi, but umuntu nomuntu nemessage yakhe, kunalento obizelo ukuthi uzoyi-address. Hallelujah. Uma uMoses sisazongena ezweni, uMoses ezalwa sibonile ngasithi besikhuluma ngoMoses, lithi iBhayibheli wakhishwa emanzini, he was drawn out of the water. Umamakhe wathi igama lakhe uMoses, for I drew him out of the water. Now lithi iBhayibheli uma esekhulile, the first challenge adibana nayo uMoses bekade kuyini bazalwane? The first challenge Moses adibana nayo okay, bazalwane siyaphinda ngamahlobo. Moses, the first challenge adibana nayo Hallelujah. Glory be to Jesus. The first challenge adibana nayo amanzi. He kept on having challenges amanzi.
and each time umuntu ebekade phambili ukudila nendaba yamanzi was Moses. Why? Because ukhishwe emanzini. So isimo nesimo esikufaka entweni, sikufaka entweni ukuze uzokwazi ukuthi kusasa uzosi-addressa leso simo. Akakufaka entweni uNkulunkulu nje just for the fun of it. Ukufaka entweni so that uzoyimastara, kusasa uzosiza abanye abantu abadlula kuleyo nto. Ngoba angeke usilaphi isilondo ongasazi ubuhlungu baso. Ipheni ongayazi angeke uzilaphe ngoba awuyazi awurelate. Kunabantu engeke sikwazi ukukhuluma nabo ngoba we can't relate. La udlula khona akadluli khona akazi ukuthi ubhekene nani. Hallelujah. Glory be to Jesus. Bazalwane bami bathi-ke uma besifundisa lapha uma senza i-public speaking kunalento ekuthiwa you prepare inkulumo yakho bese same as public speaking mina ngithola isimanga ngiyengathuka kancane uma ngibona abanye abantu mabeshada bayabhala baphethe ama-notes bame lapha ku-altar no bathi ne-altar ne yeah, you altar or the aisle. And go in the aisle, then you walk down the aisle, you go to the altar. Yeah. Bamela pago altar, bapeta notes. I will love you until the end. Ngatuka mina for myself. Ngoba understand ukuthi once isifika emshadweni indaba yakho kulabathi uzokhuluma phambi kwabantu ngithi now ngokhuluma phambi kwabantu lapho kulakudinga khona bathi you speak from the heart. So namhlanje ke bazalwane njengoba sofunda incwadi yaMahubo 23 I just want to do that ukuthi mhlawumbe ake ngikhulume from the heart. Hallelujah. Glory be to Jesus. Ngicela oyiphethe bazalwane in English asifundele. Incwadi yaMahubo kuboleka David chapter 23 from verse 1 to verse 6. Psalm 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Hallelujah. Cela uzalana yedwa sikhuleke. Izwi lakho sizindle ngalo imini nomsuku, singasu
bazalwane bephethe ngesizulu asifundele verse 1. Incwadi yamaHubo 23 Yes. verse 1. uJehova ungumalusi wami, angikweswele. Uyangilalisa Hallelujah. Verse 1. uJehova ungumalusi wami, angikweswele. Glory be to Jesus. Amen. Bazalwane bami obhala incwadi yamaHubo uDavide. Bathi-ke ama-scholars bambona uDavide ebhala le ncwadi yamaHubo esekhulile eseyinkosi. uDavide umlando wakhe uthi la esuka khona usuka endlini kaJese. uJese ubekade anezimvu ungubabakhe uDavide. uDavide ubengane ephikiwe ekhaya. uDavide bazalwane ubabakhe bengamthandisisi benokumkhohlwa. Manje bazalwane uDavide uyahamba ulusa izimvu zakababa. Uma elusa izimvu zakababa uba umalusi. The tricky part with David was ubaba ubephuma ayobheka amadlelo la izimvu fanele idlele khona bese athuma uDavide khona. Hallelujah. Manje kahle umalusi befanele bewuye oyobheka ukuthi izimvu zidla kuphi. Hallelujah. But ubaba yena ngokukhetha kwakhe ubekhetha indawo le enamabhere, akhetha indawo enamabhubesi. Athi kuyoba inhlanhla ukuthi uDavide abuye. Hallelujah. Bazalwane umyalezo namhlanje ngiyacela ukukhohle ukusho uthi sinomalusi. Hallelujah. We have a shepherd. Now bazalwane uthi uDavide umebhala ngiyengaba umalusi but ngiqaphela into eyodwa ukuthi akona ukuthi mina bengilusa but mina I have a shepherd and it is the Lord. The Lord is my shepherd. uJehova ungumalusi wami. In other words, uJehova uyena oqondisa inyathelo zami. Ngihambeni ngiyahanjiswa. It is the Lord who orders my steps ngoba izimvu uma ilandela umelusi zilandela la umalusi ehambe khona. Kukhona ilwane ezimbili bazalwane zivela from the same family. Kukhona imbuzi, khona izimvu. Imbuzi nezimvu ziyafana bazalwane, ukwakheka kwazo zifana nehashe nentombi. Now yabona umehluko between imvu nembuzi very much practical ukuthi imbuzi bazasihlale siyibona imbuzi ayinamelusi. Hallelujah. Zayihambela nje imbuzi ziziyela le but sheep izimvu zinomelusi. Hallelujah. Manje bayahluka labo malusi bezimvu ngoba babili ezibheka uJohn chapter 10 uJesu uma umechaza uthi uJesu mina ngiumalusi omuhle. I am a good shepherd, not just a shepherd, but I'm a good shepherd. Ngoba na ukuhluka kuphi kuhluka ekutheni umalusi omuhle nomalusi oqashiwe abafana. Hallelujah. Lo omuhle uthi uJesu ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. But the law which is a higher hand uma very danger ubaleka kuqala. Athi le mali abangibhadala yona ayilingani lokuphila kwami. Hallelujah. uJehova ongumalusi wami, angingoswele. Okusho ukuthi
la ngahamba khona uJehova wenza, uJehova provides, uJehova already usescouthile amadlelo. In other words, angiyukulala mina ngadlanga. Why? Because I have a shepherd. Okonakekela ukuthi ngiyadla ngiyaqoka. Yingakho athi uJesu bekhuluma ngakhathaze ukuthi niyodlani niyoqokani. Bonani inyoni zezulu ayilimi yebazalwana inamasimu but iziyadla usuku nosuku ngoba the Lord provides. Nawe uJehova will provide for you because uJehova is the one that is leading you. Nginalento kule insuku ukuthi siyakhuleka ukukhuleka but mhlawumbe yebazalwane eminye imikhuleko yethu beyidinga ukuthi siyoyishintsha. Hallelujah. Kukhona izinto esizisho uma sikhuleka samazisho kahle. Hallelujah. Sadinge ukuthi siyoyireviewa ukuthi inkosi la ngazuthi bengithandaza ngamakhuleka kahle. Yingakho nala imikhuleko wena bengadinge ukuthi vele sifike ne-experience, sifike ngokwazi ngoba ezinye zezinto esiyikhulumayo I don't make sure. Hallelujah. Yingakho ngibathanda abafundi baJesu mina bathi inkosi ngoba wena uhlala nobaba, uhlala eduze kwababa, ubuzwa makuthandazwa ukuthi kuthiwa sifundise sithini masikhuleka. Ngoba ngakhuleka kanti ngishaya emanteleni ngiyamisa. Hallelujah. Ngoba umkhuleko bazalwane ufana ne-goal post. Makudlala ibhola umkhuleko nje wakho kufanele ukuthi unembe ukore. But ungakhuleka ushaya phezulu kulokuyane udlula ngoba you are not praying correctly. Hallelujah. So it should be ukuthi mawukhuleka ishaya khona yanemba. Glory be to Jesus. Hallelujah. Verse 2. Verse 2. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangisa ngasemanzini okuphumula. Hallelujah. Amen. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. My food is taken care of. Hallelujah. Amen. Glory be to Jesus. Understand ke mzalwane wami ukuthi izimvu aziphuza amanzi ahambayo. Hallelujah. Ingakathi uDavide uJehova ngithe uma ngimbuka ngabona ukuthi uyanginikisa because now lena it's an imagery vele ukuthi ubone ukuthi uJehova uma ekuhola njengemvu yakhe ukuholela endaweni la uzofika uthole khona amanzi okuphumula. So amanzi okuphumula it is water amile ngoba izimvu mayiphuza ziphuza amanzi amile. Amen bazalwane. Glory be to Jesus. Verse 3. Verse 3. Ubuyisa umphefumulo wami. Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Hallelujah. Amen. He restores my soul. He restores my soul. Hallelujah. Amen. He restores my soul. Bazalwane, it is very important ukuba our souls get restored. You can find yourself uphila kanti sekunokuhlukana okhona emzimbeni wakho. Uphila in the physical. But abakwazi ukukhuluma isilungu, you are going through the motions. Uphila in the physical. Wenza yonke into in the physical. You are present everywhere. But kuwena self absent.
kunengoma bazalwane ethi I've been endaweni ehlukene uyayibala lo baba indawo athi I've been to Georgia sibale athi but I've never been to me. It matters that you check ukuthi your soul ikuphi ngoba singayigqokisa imizimba yethu sibe bahle ngaphandle abantu babone sithandeka kanti kunento esalayo. Our soul has been taken from us. Our soul is not with us. Yingakho inkosi fanele ukuthi ithi restore your soul. Ubuyele kuwe your soul uthi mawuphila vele uphile inkosi uthi la ngiphelele uma uzofika ebukhoneni benkosi ufike ngokuphelela uthi umoya wami umzimba wami konke kula ungathi noma uhlanganyela ucabanga ezinye izinto abantu la vele ngelini ibhodo lapho lestampu namhlanje ngathi kuyabanda ngiyovele ngihlanganise nesobo nayifundisa kasaqedwe kuningalo kathi bazala sengiyaqeda hayi yabona namhlanje khona ngiyodla kamnandi. Hallelujah. But everything fanele ihlale in one place. Hallelujah. Ngoba bazalwane njengoba ngisho ngiyasaba mina sometimes yaqhubeka empilweni kankhona into eseyisele. Hallelujah. Glory be to Jesus. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu he leads me endleleni elungile. God is leading us endaweni ezirayithi. Hallelujah. Bazalwane fanele sibone siqaphele ukuthi ukwenza kwethu asenzela abantu sizenzela thina. Senzela umoya wethu. Hallelujah. Ngoba lenyama le umzimba lo uzosala la. Ngelilanga abantu bazokhapha la bemathuleni bayoshiya. Kangakanani umoya wakho uyakubona. Ingabe uyawunakekela noma uyawustava na. Hallelujah. Fanele unakekele, fanele ugcwalise, fanele ufide. Ngoba ngiqaphela into eyodwa uma ngibuka ama generation lokahamba shifta, uma ngilombuka ushintsha kunento one that remains common. Mangibuka impilo nje overall. Hallelujah. Uzoqaphela uzobona ukuthi kule generation yethu mhlambe ngathi yethu bazalwane ngoba thina sesingale kancane kule generation yama 2K ama 2K kulesikhathi samanje akubona abantu be TV. Hallelujah. Abayibukela TV yama 2K or namanga bazalwane ona thula bazasho bayibukela mina ngibona wrong. Ikhona TV ekhaya iyadlala TV but their focus is not on TV. That's what I'm saying abayibuki. Ifocus yabo ikuma phone. So iTV ngadlala akabona ukuthi yenzakala akekho lapho but focus yakhe la. Amen. Why? Because the generation seyishintshile. Yingakho bathi even abozamo Thembi akufuneka ukuthi ubanikezele ifone kakhulu screen time esiningi ngoba inkinga amafone enzani amafone enza ukuthi concentration span yakhe ibe incane akakhona ukubheka into isikhathi eside ngoba even content yethu lesikwa kuma phone ayiyinde iba incane ilokushintsha. So i-attention yakhe iyalimala akakhona ukufocusa uma azohlala umuntu wefone. But isikhathi sesilidela kuma phone. So mqaphela into eyodwa ukuthi noma isikhathi sisilidela kuma phone but kunento eyodwa ehleli mina. Ukufunda nokubhala kuhlala from generation to generation. Noma babheka ama phone kufanele kube nento thile abazoyifunda. Amen. Glory be to Jesus. Now ngiyakuphi nalento engishoyo ngiyabekutheni your soul needs to be fed. Your soul needs the word of God. You need ukuthi ufeed umoya wakho ngezwi
lenkosi khona inkosi izokuhola endleleni zokulunga ngoba yokuhola njani ungazifindi ngezwi layo ngoba into enkulu konke lokhu Jehova wenzayo njengoba kuhola abawumani usempilweni yakho ukwenza konke lokhu ngenxa yani bazalwane igama lakhe haleluya ngenxa for his name's sake hallelujah hey kama inahayi ndathi bazalwane inkosi yenzela igama layo hallelujah once wabamba lo ukuthi inkosi konke lokho sokwenza empilweni yakho wenzela your name then you are good he will lead you for his name's sake lithi iBhayibheli ukumikisa emanzini wokuphumula enzela igama lakhe ngamanye amazwi angeke ahlekise ngawo abantu athule while he leads you ngamanye amazwi angeke avume unyawo lwakho lushelele while he leads you ngamanye amazwi angeke avume ulambe while he leads you ngoba ukuhola nje wenzela igama lakhe akavume ngegama lakho ukuthi ligene ohlazweni akavume ukuthi ogcotshiweyo wakhe angene ohlazweni enzela elakhe igama yakhiwa nelakhe igama uma izwe lihlekisana Verse 4 Noma ngihamba esigodini sothunzi lokufa angesabi okubi ngokuba wena unami Hallelujah azoqhubha khuleka thina ubambe lapho uzoqhubeka lapho hallelujah noma ngahamba usho njalo David glory be to Jesus uthi noma ngahamba esigodini sethunzi lokufa ngisabi ngokuba wena nami bazalwane asikwazi ukusaba sinoNkulunkulu ongaka haleluya asikwazi ukusaba sinoNkulunkulu ongaka uthi obhalayo legama lithi fear not liphindaphindeke kayi-365 ukuze usuku nosuku ungabi nefear njengomntwana kaNkulunkulu bazalwane awukwazi ukukhonza uThixo kusana hallelujah ngoba ifear is one of the strongholds yesitha uma isitha sifuna ukugadla sosebenzisa ifear hallelujah yiko athi uDavid noma ngahamba esigodini sethunzi lokufa ngisabe ngokuba wena nami so ukusaba it is out is not even in my vocabulary noma ngahamba kuphi noma ngangena kuphi ngoba ngiyaqonda ukuthi la ngena khona ngihambe ngingedwa but izulu lahamba nami lingiyela uJehova ubeka isandla sakhe phezu kwami ungizungezile emuva nangaphambili so angisabi lutho noma ngena kuphi noma bangathi kunjani ngiyangena inganushilo nasezwi lakhe wathi nonyathelo ofezela abazi ukungenza lutho wathi nodlokubulalayo akuzi ukungenza lutho ngoba yena unami I cannot fear kunendawo la ngizongena khona ngena ngesibindi ngoba ngiyaqonda ukuthi inkosi nami inkosi ehamba nami ngelinye ilanga lalela ngelinye ilanga uthi lo mzalwane uJobe lokho engikwesabayo bheka sekungehlela hallelujah each time uma isitha sizogadla ngithe kuwena ifear is a stronghold of the enemy uma yogadlwa uJobe lithi iBhayibheli usathana ukuzinto eyodwa ukuthi inkosi ngiyomthinta kanjani ngoba umbiyele hallelujah kwamele ukuthi izulu lelithi God down lehlise izinto ukuthi hayi ungayomthinta but hayi umoya wakhe uma eza ezoshaya usathana akabhekanga izinto eziningi ubheka ukuthi uJobe usabani hallelujah
mangaphuma omlomeni wakho ukholwa amazwi ukuthi mina ngisaba lokho, mina ngisaba lokho, ukholwa. Ngoba ngelinye lamalanga into yokuqala oshawa ngayo yile oyisabayo. Hallelujah. Uma namanje nje ukhuluma hayi mina indlala ngiyayisaba mina, hayi mina hayi ngihlala ngithenga ukudla futhi noma khona ngiyenza make sure indlala ngiyayisaba. The first thing Satan uyishaya ukudla. Ngoba uyabona vele uthanda ukudla. Hallelujah. Fear not. God is with you. Ingalathi noma ngene esigodini sethu esilokufa ngisabe ngokuba wena nawe. Ingakho ke bazalwane ngelinye ilanga kwafanele ukuthi kubonakala ukuthi vele uDavid akasabi. UDavid ungumalusi omuhle. Hallelujah. Ngalelo langa lelo wathi baba emthumela uDavid kanti uyoxoxa ubufakazi. Waphinde wamthuma kanti uyoxoxa ubufakazi lokho kuyenjalo. Ngelinye ilanga waphinda wamthuma baba, wamthuma bafowabo kanti kunomfilisti oqolodela impi kaJehova. Lithi iBhayibheli wafika wabuza wathi uyonikezwane umuntu oyobulala nomfilisti ongasokile. Bathi kodwa wena David unjalo, wathi mina ngambulala lo mfilisti. Bese lithi iBhayibheli uma sebaya kuSawuli inkosi, lithi iBhayibheli yathi inkosi kuyena mfana wami David lo muntu lempu ifunde iphi nje uyayazi. Wafundela sesemncane kulo uGoliathi. Then manje wena ngeke umenze next. Wathi uDavid mana nkosi nami I have my own ubufakazi. Ngelinye ilanga ngathi mlusile kwafika ibhubezi zindabamba imvuka baba izinyane likababa ngalibamba ngalidwengula. Ngelinye ilanga kwafika ibhere labamba imvuka baba ngalibamba ngalidwengula. Ngoba nako kwesaba ngoba uJehova nami ayivula imilomo ngakhipha imvuka baba. Hallelujah. Glory be to Jesus. Because I don't have fear. Hallelujah. Not having fear ikwenza ungene endaweni la abantu bebacabanga ukuthi angeke ungene khona. Mawufika ushintshe yonke into phakathi. Hallelujah. Qhubeka ngethemba. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Hallelujah. Intonga nodondolo bazalwane induku zabomelusi. Hallelujah. Your rod and your staff, they comfort you. Your rod and staff zimele protection, zimele guidance. Hallelujah. You cannot lead ungaphethe nduku. Hallelujah. Because induku ukhomba indlela. Hallelujah. Glory be to Jesus. I-rod, which is intonga, iba straight. Njengoba straight kanje yenzelwe ukuthi i-protector izimvu. And then udondolo beligobeka, ile nduku egobekile phezulu. Yenzelwe ukuthi uma imvu ihamba iyongena endaweni lesiyabambela, umalusi afike ayahake ayikhiphe ngentambo bese yaphuma. So induku lezi zokuhola zokulida eziphathwa abaholi. Ingakho uDavid athi wena Jehova njengomalusi intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza ngoba thina bazalwane siyizimvu zedlelo lakhe. Yena ungumalusi kithi simlandela ngoba siyazi ukuthi uyasilusa usifikisa emadlelweni aluhlaza. Glory be to Jesus. He leads us. Hallelujah. Verse 5. Verse 5. Yes. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Ugcoba ikhanda lami ngamafutha.
indebe yami iyachichima. Hallelujah. Amen. He prepares a table for me. Hallelujah. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Send that was Amen. Glory be to Jesus. Amen. Oh, ngiyabona ngala. Ulungisa itafula for me. Hallelujah. Ebusweni bezitha zami. Okusho ukuthi ama enemies azoba nezinto azozisho. Uma sekhulumile kanti uJehova usalungisa. Bekuzothi kwena namhlanje sesiphuma akubalinde bakhulume. Ake uthula ushaya ngathi awubezwa futhi. Abakhulume bakhulume. Kube ne-understanding ukuthi itafula lisalungiswa. Ngoba ngelinye ilanga kwathiwa logcotshwa inkosi kwaIsrayeli. Kwathunyelwa umprofeti uSamuel endlini kaJese. Uma efika endlini kaJese lithi iBhayibheli weza amadodana kaJese ngoba etsheliwe ukuthi inkosi iyophuma endlini kaJese. Lithi iBhayibheli wafika uEliyaba wafika nabanye uSamuel ecabanga ukuthi inkosi phakathi kwabo. But lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi ayikho inkosi phakathi kwalabo ngoba mina Jehova angibuki ngamehlo but mina Jehova ngihlola inhliziyo ingakho ngeke ngithethe umuntu kulaba. Wabese uSamuel uyabuza uJese ukuthi aphelele yini amadodana akho. Ngithe wena manqala inkinga kaDavide ubabakhe bekanokumkhohlwa wathi awukhona omunye unendu sezimvini. Lithi iBhayibheli kwathiwa akalandwe. Then the next statement sithi wathi uSamuel akasidle angakafiki. In other words lo mhlangano awukwazi ukuhlala ungekho. In other words nabantu okuyizitha bayizitha manje kuwena but basazokudinga kunezinto engezize zenzeke empilweni yakho ngaphandle kwakho bazotha bizwe wena ngoba uJehova udlala itafula ebusweni bezitha zakho. Kunezinto engezenzeke until ikhulunywe wena ngoba uJehova udlala itafula asikwazi ukudla ungafiki wena. And bazobona ukuthi vele itafula lidlalelwa wena. Bathi babuza wena naku ukudla yazi ukuhlumbaza nokulinda ukudla endaweni ekuphekile. Ngapha uzwa iphunga ngapha ulambile. Baze bakuthathe bakubeke etafuleni. Ubone phela 5 minutes uthi hayi ngathi bazophaka. Ubone babeka ama-plate lapha balungisa uthi hayi sebayeza. Ulokhu uzwa lamaphunga ugcina ubuza uthi kanti akuphakwa na. Bathi wo salinda umalume. Uthi uyaphe ngifike na kanti lo malume bathi wo moto asikwazi ukuphaka. Basazokulinda. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Basazokufuna. Basazokudinga. Bayeke wena. Bahlakaniphile manje. Awukudinga. Basazokufuna. Hallelujah. Ingakho uDavide athi uJehova ugcoba ikhanda lami ngamafutha. Ngoba bazalwane umalusi uyayigcoba izimvu ngamafutha. Wayayigcoba ngamafutha ukuze izifo zingezi sibaleke ihambele kude. Imvu yimvu ngoba igcotshwe ngamafutha. Amafutha asusa konke okubi. At the same time amafutha khona lokudonsa. Hallelujah.
nisibona bazalwane sishumayela nje siya understand ukuthi amafutha awugcobo and ugcobo kwesinye isikhathi kunezinto luzi-attractayo. Ugcobo lulodwa i-anointing kunezimpi zogcobo ungaluselwe into uluselwe nje ukuthi ugcotshiwe, uluselwe nje ukuthi uJehova uhleli phezu kwakho, uluselwe nje ukuthi uhamba noNkulunkulu, uluselwe nje ukuthi kunalento ekwenza uhluke kubantu. Uluselwe lo ngoba uNkulunkulu ikhanda lakho ligcobe ngamafutha. And abantu they can see and they can tell ukuthi lapha kunamafutha. There is the anointing of God. And if you are not careful, you will end up attracting nezinto ezirong. Kunendawo esingangeni kuzona, kunezinto esingafiki kuzona ngoba si understand i-level yamafutha asekhanda lethu ukuthi sigcotshwe kangakanani. Ngoba kunendawo esothi masingena kuzona indlela esiyolimala ngayo sanokwenzeka singaphinde sivuke. Ngibona abantu mina begcotshiwe bahamba baye esonweni, inkinga kwaba ukuthi bagcine bafela khona emanyaleni. Ngenxa yalento uNkulunkulu abekade ayibeke ekhanda lakhe ngoba yebazalwane akululanga ngoba noSamson wahluleka akululanga ukuthi ugcotshiwe bese ugijimele ebodilaya akho easy. Uzogijima uyabodilaya kanti sebagunda inwele sebayisusa amandla akho. Ucabanga ukuthi ngisezovuka njenga before ngenza imisebenzi yamandla kanti khona lento eseyihambile. Hallelujah. Ingakho sicela umusa every day Nkosi sigcine emseni wakho size singasuki noma bangathi kumnandi ngaphandle. Nkosi sigcine la endlini yakho, sigcine ebukhoneni bakho ngoba siya understand ukuthi lento ephezu kwethu inzima kangakanani. Rada kuvikeleke yona, rada kuvikeleke igama lakho Nkosi, singasuki ngoba ukusuka koshukufa kuthina. Indebe yethu iyaqaqela uthi isela alizi ngemokweba nakubulala nakuphuphisa, kodwa mina ngizile ukuthi babe nokuphila babe nawo bese kuyaqaqima. Hallelujah. I have come to give them abundance. Uma ukholwa, you are coming in from the point of abundance. Hallelujah. Glory be to Jesus. Yini ukholwa bazalwane? Ukholwa, it is abundance. Hallelujah. Faith equals abundance. Hallelujah. Glory be to Jesus. Amasingeni la kancane. Faith equals khuluma nami bazalwane. Nekholwa lento engishoyo. Ngiyabhiliva wafanele ngichazele. Okay, matha ngikholwa kule engiyishoyo. Ngoba ngibona lo abundance akanamhlanje. So ubona manje ukuthi kuzoba nomdlandla nabhekana. Uthe uyakhuluma ngaphezulu lakhe wathi okuthakathaka kathi nginamandla. Wathi ompofu akathi wenze njani? Ebile. Wathi thina asihambi ngokubona, wathi thina asihamba ngokukholwa. Sikhuluma into engekho ngazuthi ikhona. Asithi masigula siyagula, basithi ngempilo yakhe siphilisiwe. Asithi asinako, uma yena khona sinento zonke. We have more than enough. Thina asithi sizonqoba, ngazuthi siyanqoba, but thina sithi singaphezu kwabanqobi. Asithi yena ukhona, basithi mkhulu lo ngakithi unaloyo lo
give them life and life in abundance. Kuyaqhaqhima ungwele noma makhalenda empty, but I am more than enough. I have more than enough. Glory be to Jesus. Ingaku Paul athi, I have learned in whatever state I'm in, thou ought to be content. Athi ngiyakwazi ukuswela, ngiyakwazi ukuba nokuningi. Ngibone konke kukhona konke. Hence kuthe noma baletha izinto, ngaqala ngafaka esikalini, ngadecide ngathi ngamane kuthathwe konke uma ngizosala naye. Hallelujah. Athi ngishaya indiva konke ngenxa yobukhulu bokumazi. Athi ibe kunjani bengancamela izinto ukuthi ngithole izinto, but manje ngithi izinto noma ingahamba kulungile uma yena khona ngisele naye. I have more than enough. Ingakho athi uJesu mekhuluma wathi funani yena, funani umbuso wakhe nokulunga kwakhe, khona konke okunye kuzokwenezelwa. Ngobani? Uyinkosi yeabundance. Hallelujah. Ingalo ngithi nisibona nje bazalwane indebe yethu yaqhaqhela. Bazothi uyasebenza ungasebenzi. Ngoba mawuvela vela uhawu. AngineBhayibheli lithi ukuthi noma uzila ukudla ugcobisa umlomo uphumule. Ungaphumi nomlomo omhlophe ombashile. Baze bakubona babathi indlala ke. Mnikeni ukudla. Hallelujah. Ngoba isebana cha ngiyafasa awunamanga vela abazamanje bavika ngaloko. Mnikeni ukudla ulambile babalungu. Hallelujah. Last verse. Verse 6. Impela okuhle nomusa kuyakungilandela. Imihla yonke yokuphila kwami ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Impela okuhle nomusa kwenze njani? For how long? Bazalwane. Awuphinde futhi awuphinde. Impela okuhle nomusa kuyakungilandela. Imihla yonke yokuphila kwami ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Okay, awugcine la ukuthi yokuphila kwami bese lesa ngisayibona le. Impela okuhle nomusa kuyakungilandela. Imihla yonke yokuphila kwami. Hallelujah. Surely, says Yaqed, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Hallelujah. Amen. Yabazalwane besithi surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Asipinde nokugcina, siphinda ukugcina uyikhona lento. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Abe statement sakho novuka ekuseni uthi surely goodness and mercy shall follow me today. Hallelujah. Ngiyaphinda bazama ngifuna izwe kahle lento. Yabona ngifuna ukuba umsinga, ngifuna nje izwe kahle. Hallelujah. Mawuvuka ekuseni uthi surely goodness and mercy shall follow me today. Uma ngahamba noma ngiyakuphi, umusa nokuhle kuyangilandela. Uyakwazi ukuba endaweni
endaweni wrong ngesikhathi eswrong. Yakwazi? Hallelujah. Ngiyibanga ngisafunda bazalwane eJozi. Uyeza umama ngisahlala ekhaya yamvusa. Uma ezongivusa wavaleka mehlala wangavuleka. Ngathi ngiphakamisa izandla zangaphakama. Ngathi ngivula umlomo egcine nakhona ukukhuluma athi mama ngini wangiyeka wahamba. Kuthe mina umebuya around 12:1 wathi ekseni ngizwe kuthiwa lapha eDuduzaren itaxi kunomuntu odutshukiwe. Nayi African report, it was a Friday ilanga lakhona. Mangibheki African report ngiyabona ukuthi lo muntu odutshukiwe bebadulana kanti kune passenger ehleli phambili kube khona ukudulana lapho. Etaxini ebefana ukuthi igitshelwe yimi eJozi ngoba bese ngijwayele nalobani imali uhlala phambili bengafika mhlala bese ngasana nkingi. But uNkulunkulu bakhe wathi wena ke uhlale namhlanje ngoba kunento yokwenzeka la ungagcina ulimala. Kwenzeka ebazalwane uthi uyoyigibela itaxi udilele kanti kusindiswa wena umusa uyala ukuthi abangavale endaweni wena ungakafiki. Hallelujah. Abangabajikisa abantu bajikise nawe manje. Fana ukuthi umusa ukulandele, fana ukuthi okuhle ukulandele. So ufuna ukuthi ukudiclare usuku nosuku ukuthi surely goodness and mercy follows me. I don't care okunye kwenzakalani, but mina surely goodness and mercy, for I have declared it upon my life. Ukuthi usuku nosuku angiyi ngaphansi, but usuku nosuku ngizophakama ngoba ngilandelo uhle kodwa ngiyothi ngifika ngithola izinto ezinhle. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. And I shall dwell in the house of the Lord. Yebazalwane until forever. Ngoba kule ndlelo esihleli kulona kumnandi. Athi Timothy umehlabela uhlala kuwe kumnandi kunokuphila okuphakade. Asikwazi ukushintsha amadlelo. Yilento uBowazi awatshela yona uRuth the time embona wathi lalela ndodakazi yami hlala lana uvune la kulensimo ngoba abafana balensimo batrainiwe ukuthi fanele baphathe kanjani abafana nabakwamanye amasimo. Umuhleli la izinto zakho uzosithola noma ngathatha isikhathi esigakanane, but uJehova uzokwenzela umusa ngaleyo mnyango evalekile. uJehova uzoyivula lawo mafindo aboshiwe azoqaqeka. Hlale endlini kaJehova ungasuki ngoba yena ushilo wathi ungumaliso omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Angeke asidele, angeke akuyekelele konze ube phakade, angeke avume ukushone phansi uyoloke ilandelela uyothi nokulahleka aphuma yokulanda ngoba uyayidela izimvu ezi-99 ahamba yokufuna eyodwa. uJehova uyazulazula afuna imvu yakhe